Siyambonga umthandeni ufikile eDumbe ePlanyoni kaMaseko kaNcamane. Ngithema ngifaka indwangu yomNazaretha ngiyobukela umqomelo wami wepholo opposite. Waqinisile bese ngisuka ngenza into eyenziwa uJesu uma bethelwa eshawa amajuba. Printer presents Manifest 2025 in partnership with SABC1, bringing you good vibes and a cultural experience with Mthandeni, Mahu, Oskampo, Birdbox, Black Diamond, Reason, Chandas, and many more. One festival, one stage, Carnival City at the Big Top Arena, 8 March. Doors open at 3 p.m. Get tickets at CompuTicket and you can win a VIP experience. Trenza Manifest 2025 in partnership with SABC1. When music Bafowethu ngicela ningixolele kancane inetwork ehluphayo and mawuthatha ukubheka la iqalisa iphakathi ngibe late ukufika kwami ngirekhodi ngenxa ze network and stuff, but ngizozama ukuthi ngifake 100% ngiyanithembisa leyo ukuthi nisale nibe nibuka cause isikhalazo ngisizwile ukuthi ngazi ukuthi ngiyadileya mhlambe ukuposta amavideo. Cela sibekezelaneni bafowethu. That's our secret ingredient. Clover, made with love for the ones you love. Maybe burgers or a hike. A hike? As in walking for fun. Whose love language is cardio? I mean, who does that? Spend that date going hiking. Or choose happy with the Nazo cheeseburger meal from $29.90, only at McDonald's. Dove versus ordinary soap. Which cares better? Let's test. Not on your face, but on flowers, which are as delicate as skin. We tested one flower with Dove and the other with ordinary soap. Dove is still smooth and fresh. Dove with 1/4 moisturizer, which cares like cream for 24-hour nourished skin. Her skin's looking glowy, glowing. Dove for soft, smooth, glowing skin. Get the Panda Cheesy Barbecue Double Burger Meal every day for only $49.90. Steers. Namhlanje seThekwini abalandeli bomculo base-South Africa bavotela iBush efihle Jumaho yawina ukhozi FM Song of the Year. So namhlanje umthandi uzomukela iprize yakhe. Ngizeba ukuthi umqomelo wami awube clean, ungabe naqhashaza ndaba. Ingakho-ke nje banginikeza ipholo eclean kangaka ngoba nami ngiclean futhi nomlando wami uclean. I remember the first time umthandeni perform iBush. Angisazi ukuthi igig yayikuphi. Utshato wayesestage eqala ukuyizwa. Wangiqweba. Wathi ngoma lenizoba inkinga lokho eqala ukuyizwa. Nendlela into zami ehamba ngeqiniso ngakhona. Angazi ukuthi ukuphomoda kanje. Mawuthiwa nje uyavota. Makuthiwa uyavota ngibhidilisha nami. Ngoba ngikholwa ukuthi ivoti lami elilodwa engizolifosa. Ngisho ukuthi lento esasuka uNkulunkulu sengiyithole ngani ngobuqili bami. Yabo.
iyona yona ngempela ewunombolo wani ey'kolweni zalapha bona kithi-ke eKwaZulu ebengaqali futhi ukuhambela ubuNazaretha into enhle kakhulu leyo. isica batholile zayibhola kuphela uma kuzothiwa isica ibhola balifuni manje ikhanda likaJohani omkhulu lapha esontweni awungiyabona. So-ke ibhola bengiliphethe mina ngokukaMthandeni futhi lihambisana nani nempilo kaMthandeni. Uma uyimculi ufana nedlozi lemizi yonke because you entertain each and every corner, each and every household uyangena kuyona uyidakwa namakholwa nabo bonke abantu abalungileyo nangabalungile kunaney'nkabi nje ey'dlala iy'ngoma zakhe ukade uyobulala abantu ingene laphana ilalilale. Ngibona ngathi kunabantu inkolo ababuye bethathe ngokuphapha uyabo. Inkolo iyinto yabantu bonke. Inkolo iyinto yokuthi abantu behlangane bethandane bebumbane benze okuhle phambi kaMbhenqa. Ngenxa yokuthi abantu bakithi bafuna izici njalo ngibese ngisuka ngenza into eyenziwa uJesu uma bethelwa eshawa amaJuda kubo wathi ngoba nihlelekile ukungibona sengifikile sengiyahamba-ke sengiya kwabezizwe. Umakalabha wegolide lo umakalabha wasempini ogqoka Nkosi Solomon. So-ke nami-ke ngifaka uNazaretha ngilanda iphona mase ngiyakusasa ngiye ebantwini bese ngigqokisa okaDavide noGoliyathi noSolomoni ngifaka umqhele wegolide lona wezimpi uyabona. Ingoba ngikhombisa ukuthi umoya wami mina unenhlangano uyahlanganisa uhlanganisa lonke uhlobo lomuntu ophila phansi komthunzi welanga. Wonke umuntu kumele abhawe yabona. Wayeseshoda nge-under eka-Casper University le-under eleda usiko Owangimangaza lento yegolide ngangayazi angifuna ukukhohlisa ngangayazi. Of all artists that have come across and get close to Mthandeni is the mastermind of all of them. He can outshine each and everyone through his creativity. Phela ukuthi into emlimazile isikhathini esiningi eside ilethwe ukuthi yonke into ubenze la ekusitheleni. Ngiyakwamashu ehostel ngisuka lapha emkhukhwini lapho esaqala khona impilo ngasuka lapho ngayi-17 lapho esaqala khona impilo lapho abafowethu abasahlala khona futhi kumnandi ukuhlala khona. Abanye bazohlala khona impilo yabo yonke yabo, abanye bazohlala impilo yabo iphinde ishintshe mhlawumbe bedlulele kwezinye indawo zomntakabantu. Umkhulu siyadingana naye nami ngiyamdinga kwezinye izinto mhlawumbe ey'ntweni kaMthandeni there and there. Noma ngekhona iculo sizwa ngalo la cha liqale lifusekiswe lilethe umbono ufusekiswe kakade nje uMthandeni walibuyisela okhosini ngoba lasisakaza mfethu kusuka
Nyanyisa. Phansi ngasitha phansi. Siyaphansi ngempela futhi. Opposition. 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 Ngegqoka amafifa. Ithika ngamathika phansi. Ngicela ukudlulisa amazwi umbonela. Setup yalapha ku-Big Brother inomehluko yabo ayifani nawo wonke ama-setup engiwafica. Ya bafowethu, okunye phela nokunye sizolobe sicoshisana nje kanje, kodwa okwamanje ilokhu njani i-channel yami ayikafandwa muntu mina ozilinto nje lana ozikhokhelayo like idatha and stuff, so kuyaye kube nenkinga here and there, kodwa-ke kuhamba sigcine sesi-right because into engingayisho ebalulekile ukuthi abantu ba-subscribe, because ngicabanga ukuthi ekuhambeni kwesikhathi kuyona lo nyaka sobe sesifaka nemicimbi nokunye nje sigcine sesenza ney'ndaba, but okwamanje since kukanje imicimbi ingakasondeli ekeduze cause soqala ngiseseThekwini, ngingakho ngenza lokhu just ukuthi nami i-channel ikwazi ukuthi monetize ebese-ke seyenza imali sesingakwazi ukuthi sibonisane here and there. But uma unombono ofuna ukuwubeka ungawubeka, ama-comment ngiyawafunda, ngizohamba ngishiye nenamba, mhlawumbe nisho nezinye zezinto eningafisa ukuthi nizibone la ngizozifaka. Kodwa yes, ividiyo esezingeni eliphezulu le eyokuthi nibe nithi ukubuka ngibe ngisalungisa into e-right, ngoba ngisuke ngazi ukuthi izikhalo bezinkulu kule sonto elipheleni. Igama le-channel izindaba zikaMaskandi ezijulile, ya ilona igama le-channel le. Cela ni-subscribe, ni-like bese niyashare. Ya inamba ngizoyishiya, but okubalulekile okwamanje ukuthi ni-support-e ngokubuka, ukulike nokusubscribe. Ma kwenzeka kuzokwenzeka, kodwa cause kule nyanga ethi sizoziqala, cabanga ukuthi ngizoqala ngihambele imicimbi eThekwini. If sesimonethayizile i-channel siyenza inzuzo, so bese sikwazi sithole imali yokuthi sikwazi siqhubeke sihambe nezinye zey'ndawo, akukho lesingeze kufika khona. Kuhamba sigcine sibe ne-interview nabalandeli, sibuye sibe ne-interview nabaculi. Iy'ndaba zikaMaskandi ezijulile igama le-channel, ngicela ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa ukubeka imibono kuma-comments ukuthi nifunani, nifuna kube kanjani. Ngizolalela lento enisho ngenze ngendlela enisho ngayo. Ngizozama nokwenza ividiyo ezoshiya iy'namba zami ukuze menikwazi ukufuna ukuxhumana nami, sixhumane ngendlela esizoxhumana ngayo. Sunday at 6 p.m. only on SABC 1. Sansi for sure.
bangikhombisa uthando bakhombisa ingoma yami uthando bavotela ingoma yami ukuthi Hlanza unyaka uphuzile ngawina nalo ibhola impela 2 years in a row ngiperform kwi-Big Brother ngiqhamuka kwi-genre kamaskandi okuyi-genre ebibukeleka phansi ebekwaziwa nje ukuthi abantu bakamaskandi bayaxabana siyakwebhana amabhuli njengobhadlane yabo so sebeyabuka abantu manje no manje uyabona nje manje umuntu obhuli ngasho ubhadlane kuphela kuzona zonke iy'teji engihambayo nakuma-event engiwahambayo kumakhiphi engiba nawo i-setup yalapha ku-Big Brother inomehluko yabo ayifani nawo wonke ama-setup engiwafica babhukhela ihhotela elisezingeni esantini iphinde babhukhele imoto ozotravela ngayo uncebeleke njengebhoza yabo phinde futhi unikezwe igumbi lakho ukuze nama-rider wonke ngendlela ekusuke ngiwadinge ngayo alikho lincane iphutha hamba ngomeyabulo lapha owantetha ziyakhala aloko zide ngiyabala ngiyayazi bengenamoto awubakhisi yakho lapho ngamasikandi ipholo nje iyona moto engihamba ngayo vele these days ngiyalithanda ipholo ngoba ngikholelwa ekuthenini abalandeli bangivotele ngenhloso yokuthi ngiwine uma sengiwinile le nto engiyiwinile kumele ngi-appreciate ngoba uma ngayi-appreciate mina ngizothi ngiyelana njengoba sithi umthandeni nje wenza lento kuthiwa i-transformation where ususumasikandi lo wakudala yabona obaba omalume obhuti wawushintsha wawenza umasikandi wamanje suzoba ne-ATM ukuthi ezasehholisi umasikandi wasehholisi le nto yokuthi ezasehholisi isho ukuthi into kamthandeni ihloliwe yaphasiswa yabo udlalwa ngisho kumasteshi angawudlala umasikandi o-Channel O o-MTV banibani umthandeni olapho urepresenta umasikandi ukhumbula umasikandi into engazange zenzeke emlandweni umntwana nje efikayo kumaskandi nawo-music kamaskandi bayikashaya ushuni kamthandeni esitheni lokwasehholisi iyaphopa i-setup yalapha ku-Big Brother inomehluko yabo ayifani nawo wonke ama-setup engiwafica into yakhona incanyana nje usuke futhi uzojabulisa ngicabanga ukuthi usuke uzojabulisa abafowethu laba abakhona kwi-Big Brother u-crowd usuke kuwona vele abantu abavela ku-Big Brother kodwa ngendlela okuhleleke ngayo into yakhona incane nje isitori but asisibi isitori sokuthi nje akavumeleli namhlanje athi like ukuthi akuvumeleli namhlanje angeke kube yilokho ezinami futhi iyenzeka leyo nto leyo into efana lezokuthi vele zokuthi lapha akuvumeleki ngiyabona uma bengibukha lapha kwi-Big Brother banesifiso sokuthi mangishaya igushi or mangishaya iParis engathi ngingahamba nolwala mangishaya igushi engathi ngingahamba noma kuphi no asiboshwa ngayo sikuyisimo nje kwethu angithi uya-understand ukuthi ama-group imibabili yenye igroup nenkukhu nayo igroup yakhe manje inkukhu you-understand so uthola ukuthi ngidinga efana khona ezoyidinga ngelinye ilanga uthole ukuthi mina ngiko-available nami ngelinye iday khona ezithole ngizoyidinga and le nto le igcine ithole ukuthi asikwazi futhi ngiyaba-understandisa ukuthi no indlela eziney'nhlelo ngakhona iy'nhlelo zethu ayifani futhi thina senza ama-promotion lento ukuthi siyayiveza kubantu ngiyabona ukuthi show seyiphesha mbe leyo nto leyo ngikholelwa uzoyibona after performance ukuthi seyiphesha because uyazi enze njani la into ebalulekile angithi uyayiperforma yena even ngolipompo isuke ngingekho afika akho aconnect no-audience yabo inami
uyayiphefoma somewhere and sometimes group nama-right banika ama-right because uyiphefoma. So uma uthi ne-appointment somewhere nami uma kuthi ngine-appointment somewhere maybe uma uyaphefoma somewhere badinga mina ukuthi ngifike kuyenzeka mina ngabe bikho ayiphefome iphushe uma uyayedwa kanjalo nolwa beyiphefoma futhi i-Paris. So into ezokwenzeka la into esuke yenzeka la ile ngesikhathi ngiyiphefoma vele isikhathi esiningi vele siphefoma sikanje yabo but masifuna ukwenza level special le siyilokho so manje sidinga iphathi esiningi kakhulu uyanganastele ngisho because masiqala sesiyakhuluma uthola ukuthi kunama-boundaries akhona labo yabo nathi ngapha nanosobe gcina isi-complicated so ngizoyenza le nto le ezokwenza ukuthi kube na-that thing yabona because mina noma usifandisa umuntu oyedwa yabo uma uphila kimi nami ngiphila kumahu yabo especially ekhaya yeah So full time after sport after school. Yeah. After sport for me class in Raya to Baba Masbuya. So something to put on yeah so angazi nosimeshile umshoyo kodwa ayilungile wena ukuthi yombheni yos ya bafowethu.